Kunomunye umama waseMbonambi naye oke wasithumelela udaba lwakhe. Uyafundisa, ushadile nje uMiss Amina uthisha. Kusho ukuthi umem ngoba ushadile. Kusho ukuthi kuthe this year washonelwa indoda. Meshonelwa indoda yakhe ngesikhathi isigula kakhulu. Lo yambiza uthi lo Miss uthi lo mem yambiza indoda yakhe. Yabiza no auntie angisazi nobani la eMbonambi. Yayisithi lalela ke mkami ngoba uyasebenza. Uma ngishona ngicela ukuthi ungazili ngoba ngeke ukwazi ukuhlala ekhaya uzile or ngeke ukwazi ukuya esikoleni uyofundisa izingane ugqoka inzilo. Ngicela ukuthi umakoti nje osemusha. Yathi indoda ngicela ukuthi ungazili. Mhlawumbe ungazila nje lolo viki usahleze ungakabuyela emsebenzini. Kodwa uma usubuyela emsebenzini empeleni inzilo uyikhipha ngenhlambuluko lo 7 days ohlalwayo. So uma usubuyela emsebenzini bese uyikhipha inzilo uhambe ngiyakunika imvume ngoba uyasebenza. So kanti indoda ikhuluma lokho nje sizoshona. So ithi imishona indoda wazila ke lo mama lo mem wazila lezo insuku. Kodwa kwathi mase kushaya isikhathi senhlambuluko after 7 days mayekhuluma indaba yokukhumula inzilo umndeni washaya phansi ngonyawo wathi ngeke ziyenzeke leyo nto. Emva kwalapho ke kwase kuba nale ngxabano ke. Mayechaza lo mem ukuthi kwasho umyeni wami ukuthi ngingazili angozila only 7 days ngikhumula inzilo ngenhlambuluko. Bashaya phansi ngonyawo kabo. Ngisho uauntie lo indoda eyakhuluma kuye isaphila isigula kakhulu ukuthi lo akangazili ngoba uyasebenza. Unikwa yimini imvumo. Shaya phansi ngonyawo no auntie ethi wathi hayi ubhuti wayesekhulunyiswa ukuthi usegula kakhulu. Ayikho into enjalo wena afuna uzile nje inzilo uzoyikhipha ngoJuly next year. Indoda ishone kulonyaka. So inzilo uzoyikhipha ngoJuly next year. Wayesethi ucela ngimsherele lolu daba ukuze athole nembono yabantu. So kudaba lolu lidinga abantu abazisintu. Hayi isintu nje lesisiphezulu futhi hayi lesintu esingesona isintu. Ukuthi kwenzeka kanjani uma imvumo umakoti eyithole endodeni isaphila. Kwenzeka kanjani umndeni mawu revoke noma ugxoba isinqumo esathathwa indoda. Nanokuthi kuba yiphi ingozi oyibeka kuyona uma usuke ungazili isikhathi eside uzile indoda yakho. Baningi ke bebekumbono ngalolu daba. Kodwa nje besithi asidlule kulo ngoba nalo lunesifundo njengoba sisebancane nje sisazothatha omakoti abasebenzayo okuzothi mangishona emsebenzini kufanele abuyele khona. Mhlambe ubuyele emsebenzini wakho ukufundisa ngoba eminye imisebenzi mhlambe ungayisebenza ugqoka inzilo. Kodwa ekufundiseni abanye bayethi awukwazi ukufundisa izingane ugqoka inzilo. Benthi angidlule kulokho. Thank you.